Singabusanyakaza. Uzuzwa ngami ukuthi siyaphi. Senjani ndoda? Ngabusanyakaza. Ngabusanyakaza. Uzozwa ngami ukuthi siyaphi. Ngabusanyakaza uthula itutu. Cela ukuthi ubheke phambili ndoda. Shaya imoto. Khipha ifoni ndoda. Tshela ubabakho ukuthi uyahamba. Nyamboza. Bengisangikwazise baba ukuthi ngendlela engithathile ngeke ngisakwazi ukuthi ngibe khona ngomsebenzi kaBhekumuzi. Ngibona uma ngibuya. Nyambose. Shobani. Ngazi ngithi ngifile. Awukazi ukufa Nyambose. Asikafiki isikhathi sakho. Sukuma sami sekhaya. Damn it. Ya. Hayi. Hey bo. Hey. Yo madoda. Kanti John, ningena nimamatheka manje. Kwenzeka ntoni? Hayi. Khululeka mgazi. Eh. Umsebenzi obusithume wona siwenze kahle kakhulu. Yeah. Bafundisi. Sikhonile ukumthola ubongiso. Ya. Yabona-ke, bekumele nenze isiqiniseko sokuthi niyambona afa. Kanti ke khululeka ngoba le nkabi imthathileyo. Ah. Nkabi yenkabi phakathi kwezinye. Yabo mgazi. Yabo uthe lento nami imshaya. Qeda imchafa ebhuthini. Eh? Ngavele ngathi ya rest in peace mfokamthetho. Naso. Naso. Mina ngiyokholwa uma ngibona ikhanda lakhe. Yeyi, ubonga umusa lo esikhuluma ngayo. Umuntu akafi. Noma ufile uyavuka, uma avuke lo. Oh, kanti ke wena uyabona kule igame asoze alifumane lo thubela. Hayi ah. Usale sesibili. Hayi kodwa kuxolela ke. Ngeke. Ngeke. Hawu sisi Nkomo. Sizwile wathi uyangifuna. Manje maya ngenyawo. Sondela. Ngiyabonga mnumzane. Lalela-ke. Ngifuna ukuthi umthetho uma eqeda ukuhlanganisa umyezi nokamnisi bese wenza udume ngakho. Cha. Angidumanga ukubulala mina. Kodwa usuyakwazi ukuphendula bangikhuluma. Walinga umyele wena. Sezwana. Uma kuthi uyahluleka kwenza into ethi uyenze. Uzoyisola mfana wami. Uyoqalekisa usuku wazala ngalo. Uyothi voleka mhlaba ngena. Phuma bhuti. Ma, sisi. Nomusa yena akakabuyi solo kayitamu. Hey, lokusho ukuthi indoda khethe yangilungela letamu. Makoti, lungisa ukudla sidleni nje. Ongekho ayikho nesisu sakhe. Ndimanzi. Makoti. Kukhona mhlawumbe abehambe ekuseni uBomusa wena. Indzaba yakhe yelipasi edolobheni. Oh, baba, mhlawumbe khona ukuzwile. Hayi, cha akukho engikwaziyo. Baba yena wakhuluma ngathi mhlawumbe khona umbiko asawuzwile. Mamelani ke bafundini, into endifuna unichazela yona. Yabona ngoku kuzawuqala impilo kaNtshangase entsha ngoku. Njengokuba unyana wam uza kuthatha umakoti ngokusesikweni. Ze ke mna ke ndijongane kunye nemayini yam ethi Ntshangase kuloo ndawo. Ngoba usebenze kusakhanya mkhaya. That's all. Kaloku andithi le nto indoda mfondini yenza njalo. Kanti ke wena mgazi-ke ngalapho ukhululeke ugcwale ubhavu. Thina siloko siqaphe ngamehlo okhozi. That's all. That's all. Yabona ke yonke loo nto leyo ndifuna mna umthethwa azibuze xa endibona uba yho ngubani ngoku ufikileyo kube kugaleke mna ke ngoku ngelo xesha inkalakatha ngomukwayo Tshangase. Yabona? Azikhali. Ah, ziyakhala ngoku. Ngoku hayi ziyakhala, ziyakhala ngoku. Ziyakhala nto zakuthi. Hayi man. Ya, hayi. Yabona manje Ntshangase ngifuna babone ukuthi manje sekufike iNtshangase Nation. Naso-ke ba. Yeah, naso-ke. Yabona ke wena. Zosoloko lapha ehlawumbi kwam ngalo lonke ixesha. Yeah, naso. Yeah, ke. Khawuzame mani undigalele ishoti mani uba ke ndithi wehlise. Kunjalo mlungu wam. And the truth. Futhi, ngaphaya. Hayi akudluli lo mntu omnitsi umntanjwana. Kodwa nje ubhuti uhlezi kuhle. Manje proud ngalokho? Eh? Mntambo lala. OkaShongwe besengifunela inkabi enkulu ukuze ingisuse. Kanti idlozi lakwaNyambose lingibhekile. Bengithi sengifile lapha. Kanti uSipho usengihlengile. Wayibulala kanjani inkabi? Sibe sesisuka sabe sesiya kwenye ama-guest house. La ngifike khona ngase ngiyageza. Nganikela ekhaya. Ngithe mangena. OkaShongo wathuka woma. Ngoba kayitshela ukuthi sengendele kwelamathonga. Ngoba ngiyindoda. Ngiyayazi into engiyihlosile. Ayekho noyedwa kubona engimtshelile, ngisho noSikoni imbala. Kodwa nje ngitshele nje ubaba yedwa ukuthi kwenzakaleni. Impilo yaqhubeka kabusha. Hey. Ye wena sifebe ndini, ufuna ntoni apha? Sawubona mkazi. Hey, qhubakazi ndini, ngene njani wena apha? Eh? Yandetha. Lalela mkazi. Le ndlela owenze ngayo ukujikela umngani wakho yimbi. Ngena wena, ngena wena. Damn man. Lalela mkazi. Ngimzonda kabi umuntu ogangayo. Okunginyanyisa kakhulu ukuthi uganga nje uyikhehle. Futheka, futheka. Cha wakwandibona ngiganga, wakwandibona ngiganga. Yonke into engiyenzayo mina ngiyenza ngokusemthethweni man. UNkosi. Inkosi ushilo ukuthi nina namsabisa. Kwayilokho nje kukodwa. Kuyicala uyakwazi nawe. Sengizombani? Yonke endiyenzayo yona ndiyenza ngokusemthethweni. Mgazi, izinto zabantu sezibuyela kubanikazi-ke manje. Hey, mamelapha ntombazane, mamelapha ntombazane. Yabona nje kudala yona, sozuyifeza nje, sozuyifeza. Uma ucabanga ukuthi khona into ongayenza la kumina, uyasikhohlisa. Ngiyinkanyamba mina. Uyezwa wena mkhulu? Ha! Ha uyaxoka. Uyaxoka no nkanyamba bakho. Vane ukuxelela. Yabona lo mini leyo ntombazane ilanga lingaze liphume entshonalanga. Lo mini leyo ha uyaxoka. Ayikum. Okwamanje-ke ngizothula isexwayiso. Ngifuna wazi ukuthi kusukela manje ngikubhekile. Ngifuna ukukukhombisa ukuthi inja iwaqeda kanjani amanzi ngolimi. Okwamanje usale kahle. Hafutheka! Hafutheka! Ha! Inkomfa yami! Inkomfa yami! Ha! Khona! Ha! Basale sasibili baphi? Yathi muri endlini yami! Ayi, Kophe mayaka. Umusa. Avukela kuwo nje. Uyabhoka yini? Kodwa kona wasibona isibuko esihle njenganami yini? Noma ngakini nje. Uqinisa ukuthi uvusalele. Noma ngizenze. Yenziwa injabulo nje. Yokuba uNkulunkulu. Yokuba uNkulunkulu. Ukhuluma Phela uma ngabe ngime eduze kwakho, mina ngibona nje ingelosi yathunywa nguMariya ukuthi iyomtshela uzozala indodana igama layo uJesu. Ngingakusho nje ngiqinisekise ubuhle bakhe angazi ngabufanisa nani. Engakusho kugcwala umlomo ukuthi ubuhle bakho babona kuyinsika yalo lonke leli khaya. Ungathiwa sure wena la Abe sifola imbiza lo muzi. Ngeke kuthanda kunganekwane. Phela inganekwane ayixoxwe ekuseni, sekuseni manje, iqoqwe ebusuku. Ngakujabulela nalokho. Uma ngabe uzolala nje balungibize ngizokuxoxela. Hayi bo. Angisuye umntwana mina. Nangu umuntu le kumele umxoxele inganekwane ngilolulele eceleni kwami. Awuvuke nami bengizokuvusa. Samson sidlo sasekuseni. Noma ungakahambi emsebenzini. Okay. Ngiyavuka ngida. Yazi Velaphi ngiyakubona nje ukuthi ukhathazekile. Yini udliwa yini manje? Eish. Kahle kahle uLuthuli ungisabisa ngani? Yazi bhuti fanele uvume unginikeze ushevu ngivele ngimbulale umthetho. Ayikho phela into engizoyenza. Cha, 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 cha dadewethu. Angivumi. Nakancane nje. Angifuni izandla zakho zigcwale igazi. Le ndoda engenacala. Hayi. Bhuti, lana kufanele ukuthi ucabangele umndeni. Umndeni uhamba phambili. Siyodlani mesingambulali umthetho. Lokho ngiyakwazi. Mina njengendoda ngizoba nendlela ukuthi ngiwuvikela kanjani lo mndeni. Hhayi mina ngizwa, ngizombulala mina bhuti umthetho. Oh, ungathi angikhuzanga ne? Uma isikhuni sesibuya nomkhwezeli uyezwa? Sekungifakele ibhadi phela bhuti lokhu okhulumayo. Akufanele ngabe ungifakele amabhadi kusimeni esinjena. Yabona. Ngokunontombazane lapha phansi uphethe ikhwama uthi uzele ekhaya angazi noma ungamngenisa. Hayi khuleka ungenisa ungashiya umuntu la endlini. Oh. Yamusa. Lalelani. Siqale siqale manje senza amalungiselelo omsebenzi wangempela sonto. Ngomusa Lodana, ngicela wenze isiqiniseko ukuthi kuyathengwa konke okuvumela utshwala. UVimkhozi uvelephi besevumile vele ukuthi uyena uzosilekelela ukudidiyela umqombothi. Menzi Lodana, wena ngiyacela ukuthi wenze isiqiniseko ukuthi ushobani uyayithola imbuzi lapha neplazini. Manje baba mayelana nemvunulo ubumise kanjani ngoba phela ziyakhala ngomgqibelo. Hayi khululeka konke lokho kubeke nje kumina ndodana. Yonke into imi ngomumo. Kanti-ke baba usho kukhona okudingayo sikwenze. Hayi akukho manje. Ngazi ubayana lo osezivakashele manje. Hayi ake ngithole umva ngasekhishini. Ntombazane, ekuseni kangaka ufunani singakusiza ngani? Libito lami nguNtengetile. Bengihamba ngifuna likhala elithile kwase kusho ukuthi le nombolo engiyiphethe ngibeka la khaya ngcono. Maya wena ntombazane ufuna umuzi wababa. Kamthetho. Ufuna bani kamthetho? Oh, khululeka ndodakazi. Kwamthetho la ekhaya. Oh, bamnyambozi. Nake ngiyonisele ihlahla. Asibhekele khululeka ndodana. Empeleni ngifuna menze umthetho. Ufuna umenzi. Ufuna umenzani umenzi? Ngisingane sakhe kanti futhi ngikhulelwe nomntwana wakhe. Oh. Ayike shuthe yami nomamnisi. Ngeke saphazanyiswa yilutho manje. Ntombazane uyicupha ikhala mani. Manje wena ngane yami ungavele uzomithiswa nje indoda ongayazi nokuthi iphuka kuyiphi ekhaya. Kwaba liphutha ngizona. Menzi. Woza la. Menzi. Uyayazi le ngane? Yebo, Dingiswayo. Ngiyayazi. Ngiyangitile. Bese ngikutshelile ukuthi masiyeke. Ekhaya bangithathele umfazi. Manje bafuna ngikukhulele ingane yakho. Nalo mfazi okhuluma ngaye futhi angikwazi ukukhuluma ngane. Waziphuphela emini wena. Bongus, awube kahle nje ukucina omunye umntwana ngamagama. Menzi. Angitshelanga ukuthi mawuthola umuntu wesifazane fanele usebenzise ijazi lomkhwenyana. Sitshela. Manje la macala ozongidelela wona la. He? Uzofohla umuzi womuntu. Dingiswa. He? Uyokhulelisa. Ayishishiyele siyawenza amaphutha singa. He, amaphutha amasimba wena. Nina. Nina nginikhulise ngamasiko la ekhaya. Nganitshela kahle ukuthi uma ungumfana uthola intombazane kumele uzoyethula la kithini sihambe siyocela ubuhlobo obuhle kubazali bayo. Uma ubona ukuthi inkani kuyahlula uyasoma nentombazane. Uma kuhlula ukusoma faka ijazi lomkhwenyana. Sixolisa baba. Sebenza. Angikhombe igumbi lakho lokubeka lasikhwama sami. Cha. Uzolala ekamelweni levakashi. Cha, khululeka ndodana. Mina ngisahamba ngisemsebenzini. Untombazane lo mfake egumbini lakho lokulala ngizombona mangibuya. Nyambozi, intombazana le iyasala. Ngisawuvula emsebenzini mina. Ngizombona nje mangibuya. Ntambama. Nyambozi mina ngiyahamba phela ngedrobheni angakwazi ukusala la ekhaya uzosala nobani. Hayi, khululeka Mtimathi. Bheketile lo, uyosala nabo. Sengidlala ukuhlupheka. Bayakuthembisa namhlanje, kusasa bashintshe ingqondo zabo. Shindy Entertainment. Sivela lapha vela khona izwazi.